Awu, umuntu wala kwaZulu, owala kwaZulu, umuntu wala kwaZulu akazi ukuthi undunankulu yini. Iy'nduna ey'lapha kwaCeza azazi ukuthi undunankulu yini. Umphakathi olapha kwaCeza awazi ukuthi undunankulu yini. Wonke lamadoda agcwele laphana kwaCeza namhlanje njengoba kuwumhla ka-16 kuNdasa 2024 awazi ukuthi yini undunankulu kaZulu. Intombi amatshitshi matshitshi kusasa lalelizwe mabhungu nina niyikusasa lalelizwe anazi ukuthi undunankulu yini. Undunankulu akasewona umlomo wesilo manje. Abantu bakahulumeni sebengaphezulu kwesilo manje. Abantu bakahulumeni sebengaphezulu kwengonyama ngoba phela undunankulu uwumlomo owungqo osuke engonyameni. Hawu. Beningeke nimyeke undunankulu aphambuke azagqulwe ingonyama. Beningemyeke undunankulu aphambuke kuze kuhomzela amadoda. Beningeke nimyeke undunankulu abeke isihlalo sakhe engcupheni sokukhombisa ukuthi umsebenzi wakhe akawazi. Kusukuma insizwa yakithi ubhuti wami engimhloniphayo, umholi wami la KwaZulu Natal, ophethe iqembu elikhulu la KwaZulu Natal. Insizwa yakithi kwaZulu ifake ngisho umqhele, isukume phezu kwesilo, ikhipha amazwi waqondisa esilweni ngqo. Itshela isilo ukuthi lo muntu kusukuma insizwa yakithi kwaZulu, bekungeke kube uRamaphosa okungcono osukumayo. Bekungeke kube uMalema osukumayo. Bekungeke kube omunye umuntu wesinye isizwe osukumayo. Kusukuma insizwa yakithi ikhuluma amagama idlule iweqisa kundunankulu iwayisesilweni ngqo. Bafowethu, bafowethu, umdidiyeli wamabutho bapha abadidiyeli bamabutho wesilo. Yini singezwa manje kuthiwa kugcwele ama-ambulance lapha sekulimela abantu? Bapha abadidiyeli besilo. Yini umsebenzi wabo abadidiyeli besilo? Uma bengayibonanga lento bapha abadidiyeli bamakhosi. Uma bengayibonanga amadidiyeli bamakhosi, ziphi iy'nduna zey'nsizwa? Uma zingayibonanga iy'nduna zey'nsizwa lethi ziphi iy'nsizwa? Yini ningathathi isilo nisuke naso nihambe naso abaholi besale bodwa besale bekhuluma bodwa? Yini indaba kungathathi isilo? Yini ningasukumanga nihamba nayothatha isilo? Nathi indaba ezitha wena wesilo wena ongangomhlaba wonke asambe sikubuyisele emuva manje. Awu. Awu. Kanti nisincishe imoto nje nisincishela lokhu. Yini ungakhulunywa ukuthi insizwa zonke igcwele emajele namhlanje? Nenzani? Nenzani bafowethu? Ngiyamhlonipha ubhuti wami mina ngiyamthanda zonke izinsuku ngiyohlangana naye uDuma ngimxhawula umholi wami ngiyohlangana naye noma nini. Le video engiyenzayo yiphutha lelalenzile obekufuneka lifunde namhlanje ukuthi kuyiphutha lokho akwenzayo. Uma esehlele eseyedwa uzokhumbula ukuthi wenza iphutha, kodwa bekufanele izinsizwa zimkhombise uDuma ukuthi yiphutha lelalenzayo. Kungene emlandweni ukuthi kwake kwasukuma umuntu wenza iphutha, abantu bakwaZulu bakhombisa ukuthi if we say we are the great nation, we are and we are truly are. Hawu, anginankinga mina noDuma, anginankinga mina nawe mholi wami, anginankinga ngisho encane. Yiphutha lelo lenzile, kodwa bekufanele kube khona abantu abakhombisayo ukuthi yiphutha lelo lenzayo. Ayikaze yenziwe emlandweni, akukaze kwenzeke kusukuma omunye umuntu avimbe inkulumo kandunankulu, noma ngabe uyabheda inkulumo ebesomgxeka ngayo kusasa undunankulu leyo. Hhayi lento eyenzekalayo bafowethu, nina nijaha ubudidiyeli nobuduna nayo yonke lento. Sibulaleni, ngeke sivuke emakini thina, ngeke sivuke emakini. Siyovuka emzini yobaba, siyomile ey'nganeni zey'ngane zethu. Ngeke sivuke kini, noma ningenzani nenzeni, ngeke size sivuke kini, noma ningasenyanya kangakanani ngolwazi lwethu esalitshelwa abantu abadala, ngoba nina nakhulu abantu abadala bengekho emakini. Noma ningasinyanya kangakanani, ngeke nisenze lutho. Sazokuningi, asikasho lutho, asikakatsheli lutho, isizwe sikasikhombisa lutho. Imasi sazonikhombisa ukuthi siyini. Hawu, phezu kwesilo, phezu kwesilo ukhipha amagama uwaqondise ngqo kuso. Zikhona izinsizwa, anisithathi ngani isilo nisibuyisele esigodlweni? Okungcono nithathe isilo nisibuyisele esigodlweni ukuze abantu besale benza lento abafuna ukuyenza. Nisincishe iy'moto zokuthi sibe khona eduze kwesilo, kanti nisincishela lo mbhedo. Apha amaphoyisa angamaZulu, apha amaphoyisa angamaZulu, amaphoyisa asebenzisa umthetho wawo wokuvikela uZulu. Hawu uNkulunkulu wami, hawu Jehova, bafowethu, hawu, angimsoli mina uDuma, angimsoli umfowethu, angimkusoli mholi, angikusoli. Wenza iphutha, iphutha lenzeka kanye, kodwa bekufanele kungene emlandweni ukuthi wenza iphutha. Hawu, hayi, nilungile, nilungile. Walasha ilembe nilibulala, lasha ilembe lathi ngeke nilibuse, liyobuswa izinyoni. Lasha ilembe kungakaxoliswe elembeni, ayikho into ezokwenzeka. Singakaphumi siwuZulu, sambe siyoshweleza kusukela elembeni, sisheleze emndenini eyafa kabi ngesikhathi selembe. Ngeke kulunge lutho vele, ngeke kuze kulunge lutho. Hawu, hawu, namhlanje wonke amadoda alapha kwaCeza kufanele ngabe amasende aseyiswini, kufanele ngabe aseyiswini afisa ukufa manje. Iphutha elibi kangaka. Awukahleni madoda, awukahleni.